uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ubaba Apostle Nsibande kanye nomama entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyaxolisa kakhulu baba ngokweqa isikhathi esisinikiwe kwi-VN. Ngicela ubaba ngithethelele, uNkulunkulu angithethelele. Bengicela ukubonga baba ngokusifundisa kwakho kumkholo waNkulunkulu. Bengiphuza amaphilisi e-BP njalo ntambama, kodwa ngenxa yemkhuleko yakho baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyangena manje emkhosini, ngingawaphuzi, ngingabi nalutho. Unyaka wesibili lo ngingawaphuzi. uNkulunkulu ungiphilisile. Uma ngithi ngiyawafuna kwadokotela, bafike bathi awekho. Ngiyengathi kubo uphelile unyaka ngingawathola amaphilisi uma ngizowalanda. Mina-ke ngithi uNkulunkulu wami ungiphilisile ngoba kuze kube manje anginalutho. Ngiyabonga baba, Nkosi yami, usenibusise. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Bese ngiqedile nje ukukhuleka ngingaleli. Ngase ngibona umuntu wesifazane umile. Ufakile isiketi side nje sifike emaqakaleni. Mangikhuphula amehlo ami ngibona ufakile neshethi walifaka ngaphakathi esiketini. Phakamisile izandla njengomuntu odumisayo uNkulunkulu. Kepha ngase ngiqapheliswa ukuthi ishethi alifakile alinayo imkhono, li-sleeveless. Bekuvela ikhwapha. Ngiyacela ukuthi siqaphele indlela esigqoka ngayo. Sikhumbule ukuthi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. Uma sigcina imiyalo kaNkulunkulu kungabi bikho esingayigcini, masiyigcine yonke. Yebo kuhle ukuthi sigqoke ingubo ezinde, kepha asiqaphele nangenhla. Singavezi umzimba. Ithempeli likaNkulunkulu kufuneka lihlale lingcwele. Lize lithizwe likaNkulunkulu ncwadini yokuqala baseKorintu chapter 3 verse 17. Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyomchitha yena. Ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo-ke nina. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela baba uNtsibande noma nomndeni wonke egameni likaJesu. Nginofakazi nje baba, ngingenile ekhaya lezwi, uNkulunkulu engisiza nami. Baba, benginenkinga nje yokudla u-ayisi ngendlela eyisimanga. Sengineminyaka, bese ngikuzame konke, bese ngizamile kakhulu, kodwa uthola ukuthi ngiyawudla. Mengalivula nje ifriji, into yokuqala nje engizoyibona u-ayisi. Elami ifriji bese lingasagcwali u-ayisi ngoba bengiwuphala ngudla nje ngendlela eyisimanga. Ngiyezwa futhi ukuthi baba uyalimaza kangakanani, kodwa amandla okuyeka ngingenawo. Ngifisa kodwa hayi cha, ungayekeki baba, ngiwudla. Ngelanga ngikade ngicelile usuku lokuvuma izono, ngaqala nje ngayibhala le nkinga yama-ayisi. Angiphindanga baba, angizange ngibuye ngiphinde ngize ngudle u-ayisi, ngingene efrijini lami ngidle u-ayisi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga baba ukuxhumana nawe baba. Okunye Nkosi yami, kuncane kakhulu esikwenzela uNkulunkulu, kodwa asenzela yena kona kukhulu baba. Ngiyabona nje uNkulunkulu uyayibamba ngempela inkumbi edlayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngimbona ebamba inkumbi edlayo baba, hhayi kancane. Ngalokhu nje okuncane engikwenzile, kodwa uNkulunkulu ngimbona ebamba inkumbi edlayo. Bekuphela inyanga umuntu engasazi sebitoza, kodwa nje ngimbonile uNkulunkulu. Awu, ngiyabonga baba, ngiyabonga. uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi.
Haleluya, haleluya, Baba uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele Baba uNsibande, ngibingelele nakumama egameni likaJesu, amen. Bazalwane, kade ngifisa ukudlulisa lobufakazi. Nami bengumuntu nje ongakholwa, ongenaNkulunkulu, olahliwe. Ngiphila nje impilo yokulahlwa, ngiphuza, ngithenga ama-prostitute, abantu abadayisa ngomzimba bengibathenga. Ngiyaxolisa ukuvele ngikhulume, ngibathenga Nkosi yami. Nje ngiphila nabangani ababo abayizigebengu, ngibhema nogwayi, kanti uNkulunkulu uzovela empilweni yami. Hayi, kufika usuku-ke yavela le ndoda, wavela uNkulunkulu. Sihambile ngelinye ilanga, ngihambile nje nabangani bami, la khona uNkulunkulu avele khona, wangithatha kuleya ndawo. Bengitshelwa ukuthi waphuma ngapha ngiphume, phuma ngapha ngidirector, phuma ngapha ngehle ngijike, ngaze ngawuphumela kwenye indlu. Ngithe mangifika kule ndlu ngahlala phezu kwedwala kade lilapho kuleya ndawo. Ngithe mangifika kuleyo ndawo leyo, ngabonga mangithi ngiyabheka laphana, ngibona kunamadimoni amaningi. Bekunamadimoni kule ndawo, amanye ayizitabana, amanye angama-lesbian khona laphana. Ngahlushwa ubusuku bonke, ngihlushwa ubusuku bonke, kunzima. Ifilimu idlala, izono zami beseyidlala njengefilimu, sengiyibona izono zami kuleya ndawo. Nkosi yami, kunzima. Kuthe makuba ngakusasa yaqala ifilimu, wafika omdala wey'nsuku obhola njengebhubesi. Ebethi mayekhuluma ebebhola njengebhubesi, ebengaphenduleki. Ubungeke umphendule kalula mayekhuluma ngoba uyabhodla. Ebekhuluma ebhodla, into kade ngiyicabanga bengingakhoni ukucabanga ngoba bengingathi icatshangwa nguye. Lento engiyibukayo bengingathi kubuka yena. Ebebona yonke every step engisenzayo, ebesibona nomcabango wami bewufunda yonke into. Zalanda izono zami, kila ngihlushwe khona kabuhlungu, impilo yami kwabanzima. Bazalwane, ngisindiswe kanjalo-ke, ngaphuma kanjalo ezonweni. Namanje-ke ngiyazama ukufakaza, yebo-ke abantu noma ngizama ukufakaza, Nkosi yami, abanye abangizwa phela, abangikholwa abanye, kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungisindisile. Nkosi yami, angikhuluma iqiniso. Ngithe mangibuya laphana, ngilapho khona engisindiswe khona, ngazi ukuthi uJesu ukhona, ngabayikholwa. Manje ngiyakholwa, Nkosi yami, uJesu ukuthi ukhona. Nginokuphuma ngihambe iyitradi ngimemeza ngoJesu. Abantu babuka nje umuntu omfana nje ngathi ikhanda lakhe alithathi kahle, kodwa ngiyambonga uJesu. Ngibonga nanokungena kule group, bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, ngiyafunda nje intshumayelo engcwele. Nkosi yami, nami ngifuna ivangeli lizongifaka ezulwini. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezi nasentabeni kaJehova, ngiyabonelela. Ngibingelela umama nobaba nabazalwane bonke egameni laJesu. Ekuseni ngithi angidlulise ubufakazi baNkulunkulu, umusa angenzele wona. Bazalwane, singakhohlwa igama elithi uJesu Kristu inkosi. Silala noma sivuka noma sihambaphi, uNkulunkulu ungenzele umusa. Uthi umntwana hambile ayotheza kulwesine, ungenzeki lutho emzimbeni wakhe. Kwathi ngomgqibelo umntwana washintsha. Bazalwane, umntwana etheze entabeni athi mabe ngibiza igama kaJesu Kristu inkosi. Shuthi umntwana uqondane nje lade ehamba khona inyoka yentaba. Bazalwane, shuthi yona ibimbona yena engayiboni. Bangcwele, umntwana washintsha ebusweni ngegama likaJesu. uNkulunkulu bangcwele, wamphilisa umntwana, amsindisa enyokeni. Babona amandla wonke, waphila umntwana waze wabuya ekhaya. Egameni laJesu ngiyambonga uJesu. Bangcwele, letha nje ubufakazi obukhulu ngendlela esimangalisa ukuthi uJesu uyabonelela ngekhathi zonke. Mntwana useyakhona nokubheka kahle emahlweni. Lengishilo ngithumela kubaba babengithumezela imkhuleko, babengincedisa egameni laJesu. Lengiphe njalo umkhuleko. Ngiyabonga egameni laJesu waseNazaretha. Ngiyabonga amandla kaNkulunkulu. Ngiyabonga ngiletha nobufakazi obukhulu uNkulunkulu size singadedi kuye. Bangcwele noba nabaphumile ababuye ekhaya lezi, kunemfudumalo, kunesidlo esimnandi, imini nobusuku siyadla emthombeni okuphila egameni laJesu. Umthombo ongashi la sikhona, sisemthombeni ongashi, awushi lo mthombo
phela nje lokukhiphila amanzi aklini aphuma angcolile, phuma amanzi anje aklini esiwaphuza busuku nemini. Ngithi nje Nkosi yami lalaba aphuma ngithi egameni laJesu ababuye bezophuza la manzi okuphila, sisemthombeni okuphila la ekhaya lezwi. Ngiyabonga egameni laJesu. uJesu Kristu uyinkosi bangcwele, size singadedi egameni laJesu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyakubingelela egameni likaJesu. Ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekhaya lezwi nabazalwane bonke nasekhaya kaNsibande egameni likaJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kakhulu, njengoba sisemkhosini ka-10 days wenkonzo zikaJulayi. Ngiyamdumisa kakhulu, nginobufakazi. Ngike ngakhala nje ngikusendela ukuthi njalo uma ngingena emkhosini manje sengiba nenkinga nje. Esinyeni kuba buhlungu uma ngiphuza okuphuzwayo, ngikhishwe isisu, cishe kuze kuyophela umkhosi. Kodwa kuloku siqale ngoka-3 days asesichuma kulo ka-10 days. Angizange ngizwe pain, kuze kube manje angiyizwi pain, angikhishwa sisu, akukho buhlungu engibuswayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa ngakho konke angenzela khona. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu akubusise Baba ngakho konke akuyala ngakho ukuthi ukwenze. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ntambama egameni likaJesu linamandla. Ngibingelela ubaba nomama nabantwana bonke ekhaya nasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi angidlulise napho ubufakazi Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sangigcinile nakuzo lezi iy'nsuku esisemkhulekweni ngazo. Baba, kwathi ngoMgqibelo ngangihambisa umntwana kudokotela, umntwana womfana wami. Wavele wavuka nje ekuseni wakhombisa nje ukuphelelwa amandla, wasabathi senzani, wavithika. Emva kwalokho sangamkhulekela, ngavula umkhuleko waseRoma 9:10 wamhla ka-18 May. Ngambeka kuye, ngamkhulekela, waphaphama. Ngase ubaba wakhe akayise kudokotela, ngahamba naye. Uma ngifika kudokotela vele ngihamba nomntwana seka-right, bathi bona ahambe yo-check-a noma yini mhlawumbe khona ongabonakala. Uma ngifika kadokotela ngathola omunye usizi, omunye umakoti nje ekhala ngekhanda, athi liqhabuka phezulu ngathi uthelwa ngamanzi abila eketeleni. Wathola ukuthi kugcwele kwadokotela. Ngangena kuqala mase ngiphuma sengenile ngaphakathi. Ngacela inamba yakhe, ngathi ngicela ukuthi uma sefika ekhaya engifonele isikhuleke, khona umkhuleko engizomsendela wona. Wafona masesekhaya, ngamsendela umkhuleko, ngamkhulekela, walala. Ngakusasa wathi mama lindikindika ikhanda. Namhlanje nje bekabonga nje, ngamsendele nje lo mkhuleko owuthumelele bonke abantu abasekhaya lezwi lu-30 minutes. Bekabonga namhlanje ethi uyambonga uNkulunkulu umsizile, ikhanda lithule, uthi selinenyanga 2 limphethe. Ngiyabonga kakhulu Baba. uNkulunkulu akaqhubeke kusebenzisa, uyasisiza kakhulu nangenkonzo, nangemfundiso. Siyabonga kakhulu Baba Nsibande. uNkulunkulu asigcinele wena. Ngibonga nala uNkulunkulu avule khona ithuba bese kukubi kakhulu kuzanele enhlizweni yakhe. Sengibona nje ukuthi sekubi kakhulu, ngathi uNkulunkulu akavule noma yini. Sengibona nje basebizwa eMhlathuze impela kwamasipala, bamnika lo learnership ka-24 months. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, akaqhubeke uNkulunkulu enze njalo, ayisize impilo yami, ayilekelele,
angisize nangalo mfana ohlupha ngendlela emangalisayo baba uNzibande. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu. Umama nobaba ngiyanibingelela. Ngiyazibongela uNkulunkulu. Nami ungivusile ebuthongweni. Ngingene kabuhlungu emkhosini baba, ngingene kabuhlungu. Umkhuhlane uvele nje wangilalisa phansi. Amalungu omzimba, ikhanda, umzimba wabuhlungu wonke. Kodwa-ke ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngomthandazo we-18 zakaMeyi. Impela uNkulunkulu uyakwazi ukuyenza into yakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalo mthandazo. Uyasisiza kakhulu, nami ungisizile. Sengibona ukuthi ngingaqala ngawulibala. Ngase ngiyakhumbula ukuthi nambu ubufakazi babazalwane. Mina ngiyofakaza nini? Ngaze ngakhumbula omunye umzalwane wayeletha ubufakazi. Ethi unenkinga nje yokuvelapha, unenkinga yokuzindela uma kufanele enze into. Uthatha kade. Ngathi Nkosi yami lowo, ngisize baba iphele le mpi yokuzindela, ngoba kungifanele ukuletha ubufakazi. Buningi. uNkulunkulu uyasenzela umusa. Uyasenzela umusa ubaba Somandla. Ngiyamphakamisa kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyaxolisa ukudilitha ebisiyinde kakhulu. Ngibingelela ubaba Nsibande, ngibingelela umama. Ngibingelela abazalwane basekhaya lezwi abasentabeni yendlu kaJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ukusa kwanamhlanje ngiphupha engazuthi kunendoda nje ime phambi kwami, iqoba inyama yenkukhu ehlaza, iqoba nelokhunjana nesibindi. So engathi ithi angidle lesibindi sihlaza. Ngithe mangisondela ngase ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithe mase ngisho lelo izwi ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngathi ngabona sengathi kuqhamuka amadoda nje aze kuyo le ndoda azoyibamba. Ngingazi noma amaphoyisa noma yini, kodwa nje ahlakaza yonke lento ade yenzeka ukuthi ngidle lesibindi lesi. Angizange ngisasidla. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Liyasebenza igama elithi uJesu Kristu inkosi ngisho nasemaphusheni. Siyambonga uNkulunkulu ngawe ukuthi asigcinele nje nina nonke nomndeni wakaNsibande. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi ekuseni. Ngibingelele ikhaya lezwi, ngibingelele ikhaya entabeni kaJehova kuyabonelela. Ngibingelele ubaba Nsibande noma Nsibande egameni likaJesu. Ekuseni ngiyabonga, ngiphakamisa ukubonga, ngiletha ubufakazi. Ekuseni ngiyaxolisa ukudilitha baba, ngiyaxolisa ungixolele kakhulu, nabazalwane bonke bangixolele egameni likaJesu. Ngiletha ubufakazi mayelana nomntanami owathola i-learnership kwenye ikhampani for 1 year i-contract. Thema kasuka lapho i-contract besiyophela, ngilo ngikhuleka amaRoma 10 verse 9, sikhuleke kunye naye. Umntanami bamthatha permanent. Yena lo mntwana lo wayemelene nalo leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Waphupha ngelilanga, waphupha ebona umuntu ogqoke into ezimhlophe ebiza leli gama elithi uJesu Kristu inkosi.
ememeza ithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Wabona lapho ukuthi hayi leli gama leli ngathi linamandla. Ngiphakamisa ukubonga ngoba bonke abantwana bami sebeyalibiza leli gama, ngisho abazukulu bayalibiza leli gama. Noma ngimbingelela ngima ngibafonela bathi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba, ngibonga uNkulunkulu okuwe. Ngibongele uNkulunkulu omkhonzayo engingenile kuye egameni likaJesu. uNkulunkulu akuphakamise njalo akwenzele kahle, nabantwana bami bonke bayalibabaza leli gama. Ngibonga kakhulu, uNkulunkulu akandisele. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga baba Nsibande. Ngiyabonga ubaba uNxumalo lo eJozini. Okade hekhela inombolo. Ngiyabonga baba Nsibande ukungilekelela ukuthi kungagcine sekubambeka abazalwane ngenxa yami. Ngiyabonga ukuthi ungikhiphe ekufini. Ngibonile futhi ukuthi usungibuyisele. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyaqala nokungena ekhaya lezwi. Mhlambe ngisenama amaphutha amaningi kodwa ngiyabonga kakhulu ukungena. Ngibonga nobaba uDuze wangifaka ekhaya lezwi. Indoda esesihlupheka nayo kakhulu ekukholweni. Nginabo ke nami ubufakazi kakhulu. Ngithi angisho nje ubufakazi obunye engibona ngisizakala kakhulu kukho. Kunaleli demoni elihluphayo ebusuku lokuphuphulele nezinto ongazazi ukuthi ziyini. Ungena ekhaya lezwi ngasizakala kakhulu. Akuphindanga kwenzeka noma ukuthi kufuna ukubuya. uNkulunkulu impela umile usangisiza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nginabo obunye ubufakazi kodwa ke ngoba ngiyaqala angifuni ukuthi ngizenze amaphutha. Kodwa nje uNkulunkulu kulokho ungisizile kakhulu nabantwana bami wabasiza ezinkingeni zabo ezinye ngisazoqhubeka ngifakaze ngakho. Ngiyabonga ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela ekhaya. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba Nsibande. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekhaya lezwi ngiyabingelela. Ngibingelela ubaba Nsibande nomama Nsibande egameni kaJesu. Kade baba ngagcina ukuthola ubufakazi bokubonga uNkulunkulu empilweni yami yamadolo. Ngizizwa ngingcono. Ngiyakhuleka umkhuleko wabaseRoma 10 noka 18 May. Ngiyakhuleka. Ngiyambona uNkulunkulu engisiza. Ngiyamphakamisa kakhulu egameni kaJesu. Ngithi baba Nsibande uNkulunkulu akakumise. Animise nomama nime. Kuvuka izwi lapha ku-Exodus 14 uverse 15. uJesu uma ekhuluma noMose ngabantwana bakwa-Israyeli ethi yisho kubantwana bakwa-Israyeli bahambe. Ngithi bazalwana sambeni simkhonze uNkulunkulu. Uthi yisho kubantwana bakwa-Israyeli bahambe wena okwakho ukuthi uphakamise induku uhlukanise ulwandle bahambe abantwana bakwa-Israyeli. La ngekho khona amanzi wanqamula ulwandle. uNkulunkulu wethu akahluleki uNkulunkulu wethu. Asambeni bazalwane simkhonze uNkulunkulu singabheki emumva. Asambeni bazalwane sakhishwa uGibhithe. Bazalwane asambeni singakhononi noma endleleni kuba khona izinto amashalenji kodwa simkhonzeni uNkulunkulu. Sihambe simkhonze. Asimkhonzeni sihambe siyezweni laseKhenani. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba. Philani nonke ekhaya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngithi nami ake ngidlulise ubufakazi. uNkulunkulu engisizile ngokungena ekhaya lezwi. Ngingena ekhaya lezwi benginenkinga. Iy'nzwane zami bezimnyama. Ngisola ukuthi bengiblokhelwa igazi ngoba nje bekukhona la igazi lihambe lime khona la ey'thweni. Iy'nzwane-ke sizize zaqunqa zamnyama.
Kodwa uma ngifika ekhaya lezwi ngafunda ukuthi nekukhulekwa kanjani, nami ngenza njengoba kushiwo, ngilalela nofakazi, nami ngakhuleka kanjalo-ke. uNkulunkulu nje ungisiza kakhulu. Iy'nswane seziyakhanya, noma lisekhona olulodwa olusamnyama, kodwa nalo uyalibona ukuthi selizokhanya. Lapho ngangisacabanga ukuthi kusafanele ngiye kudokotela nje, kwasho ukuthi nakho sengingena ekhaya lezwi, ngafike ngakhuleka ngale ndlela ekuthiwa kukhulekwa ngayo. Ngambona uNkulunkulu engisiza kakhulu. Ngiyabonga nje ukungena ekhaya lezwi. Kuningi nje sengikufundile nengisakufunda yize ngisanda kungena, kodwa nje kuningi uNkulunkulu engibonayo engisiza kukhona. Ngithi nje ngiyaxolisa ukudilitha, ngaphinda ngayiqala phansi i-VN, ngiyaxolisa. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba Sibande noma Nsibande nasentabeni kaJehova, ngiyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngibingelela abazalwane bonke. Bazalwane, ngicela ukusho ukuthi ngicishe ngahamba emhlabeni ngibonga ukuba sekhaya lezwi, ngoba nami ngaphuma la endlini sengisiwa esibhedlela, ngilandelwe i-ambulensi mhla ka-3 kuyo le nyanga, ngangingaboni lutho. Ngimbonga kakhulu kuNkulunkulu ukuthi ungenzele umusa ngakwazi ukubuya esibhedlela ngoba umqondo wami wawuhambile. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Angazi ukuthi kwenzekani noma kwathatheka umqondo, ngoba bathi bengingasakhulumi futhi ngangingasaboni-ke lutho nje-ke. Kodwa kwesinye isikhathi bathi okunye ngangikuphendula ababekukhuluma. Angazanga ukuthi kwenzekani ngoba ngangikhwehlela nje into engangiyazi. Ngacishe ngahamba bazalwane. uNkulunkulu mkhulu, ngimbonga ngingaphezi. Namanje ngiyasho ngithi impela umuntu uma isikhathi sakhe singakafiki akahambi. Ngapha phela ebusuku sengisesibhedlela, aze ngibona lapha ngifike e-OPD kuthiwa ngikhishwe e-ambulensini ngabelethwa. Angaze ngibone into eyavele yangicindezela nje ngihleli la endlini, angangazi kwenzakalani. uJehova-ke ungumalusi ngey'khathi zonke. Ngiyabonga, ngithi akekho njengaye ngoba ngabuya esibhedlela. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, akekho njengaye. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Sibande, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova, ngiyabonelelwa. ngoLwesine sisemkhulekweni omama sihlangene. uNkulunkulu wangambulela indaba ukuthi abazalwane mababengcwele, ngoba usathane ukhiphile ukuhuhwa noma ukuthunjwa kwabodokotela ey'bhedlela namanesi. Ngaleyo ndlela abazalwane abakhuleke bazothi babengcwele, imikhuleko yabo izokwazi ukuzwakala, ingavinjwa izinto esizenzayo, ukuze masigula sikwazi ukukhuleka, imikhuleko yethu ikwazi ukufinyelela isiphendulwe. Ngoba sekunokwenzeka ukuthi uye esibhedlela nithagethi sikhona ngabazalwane kodokotela nakumanesi. Ngithe ngisabambe leyo nto leyo, wabuye wangambulela ngodokotela esinawo lapha edolobheni langakithi, uhlala yedwa uqashile nje, ukuthi leyo dokotela loyo uyigeyi. So ngase ngaze ngiyamangala, ngiyathuka, ngathi Nkosi uJesu yini lo yambulayo. Kodwa into ebalulekile ukuthi masibe ngcwele bazalwane, ukuze imikhuleko yethu siphiliswe ubungcwele bethu. Masikhuleka kungabi nento ey'ncane nje sigijimela kodokotela, sikhuleke uNkulunkulu enze umsebenzi ophelele ey'mpilweni zethu. uNkulunkulu uthembekile kukho konke. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi.
Ngiyabonga Baba uTsibande nomama. Ngibonga uNkulunkulu ngani. Ngibonga iy'mfundiso lezi enisifundisa zona. Hey, umuthi kade wasindiswa ngathi ngiyaqala. Bonga uNkulunkulu into azenzayo. uNkulunkulu ukhulume nami bengigcobisa into engenza ukuthi ibe mhlophe. Ngimhlophe. uNkulunkulu wakhuluma nami kwezi-voice. Yangikhomba ngaba kayi-2 engathi ngizibheke esipilini. Yathi asuhuwe lo yikhaladi wena asuhuwe. Hey, inhliziyo yami yaba buhlungu ngenye indlela, ngavuka ngahlala. Yaba buhlungu inhliziyo yami ngenye indlela. Ngathatha lento bengigcobisa ngahamba ngayoyilahla edustbin. Ngacolisa kuNkulunkulu ukuthi Jehova ngicela ungicolele. Ngangazi ukuthi akufanelanga ukuthi ngigcobe ngitshintshe iskin sami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngimbonga kakhulu. Ngibonga kakhulu Baba iy'mfundiso osizifundisa zona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Le gama linamandla, nginobufakazi obuningi, ngizakhuluma ngelinye ilanga. Ngiyabonga. Ngibonga uJehova abe nani, uJehova anifihle. Ngiyabonga Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngibonga amandla wakhe. Ngiyambonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabonga Baba. Ungalukuza unyawo solapha salabohla unyawo lolu engangithi luvuvukele kakhulu. Kodwa manje ngibonga uJesu Kristu inkosi Baba. Ngoba ngabonga impela kakhulu Baba wami. uYesu Kristu uyinkosi Tata. Ndibulisa uTata uNtsibande nomama uNtsibande nabazalwane bonke abasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaYehova kuyabonelelwa. Ndithi mandidlulise ubufakazi endivuka nabo namhlanje uba ndibulela udade wethu owandifaka egruphini yasekhaya lezwi. uThixo ndimbona emhle empilweni yam, endinqobela konke noba ndilele uyandinqobela. Kobu busuku ndithe xa ndilele ndaphupha sengathi ndihleli phakathi kwabazalwane abazizangoma. Khona lobungoma phakathi banxibe iibhatyi ezinokuhlaza satshani. Elinye icala kule bhantshi ibomvu, kwelinye icala ihlaza. Ndithe xa ndisukuma ngathi ndiyabaxelela okokuba ukukholwa akudityaniswa nobungoma. Ndade ndabakhilela ndathi mabavule phaa kwiDeuteronomy 18 suka kuvesi 9. Ndibaxelela ngolo hlobo. Kuthe emva koko ndazibona engathi ndihamba phambi kwabo bandilandela. Ndithe ndisajonge loo nto baphosa into engathi ludobo oluncinci. Baliphosa apha engathi luzongena apha ebunzi. Ndiye ndathandaza ndalususa. Ndathi uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu inkosi. Ndazibona sendikhuselekile. Kangathi khona indawo endivele ndangena kuyo eyishelter. Ndithe ndisajonge loo nto ndilindele okokubana kusho ukuthi le nto bandihlaba ngayo mhlawumbi kungenzeka ndishone okanye indenzakalise. Ndithe ndisajonge loo nto ndathi ndiyabona omnye wabo andimazi uba ubethwe yini apha ebunzi, senembobo igazi selichitheka kuye liphuma kuye. Kum ndangonzakale ngenxa yegama elithi uYesu Kristu inkosi. Ndithandaza kakhulu apho ephupheni. Ndithi uYesu Kristu inkosi bangcwele. Ndiyambulela xa esalusile noba silele ubonakale khona kweyam impilo. Amen. uJesu Kristu inkosi kogcotshiweyo kaNkulunkulu. Ngiyabingelela Baba. Ngiyabingelela mgcotshwa kaNkulunkulu. Baba, kuthe ngosuku lwesibili lomkhosi wokukhulekela inkonzo yangoJulayi entabeni yendlu kaJehova ne-protection kubazalwane abazobe beza nemindeni ezobe isele emuva.
uNkulunkulu wangenzela umusa. Umfana wami ngosuku lokuqala uthi mangisacela uku-aplaya khona ama-application engiwabonayo. Angiboleki ifoni yakhe anginamadata. Ngizo-hotspota la kweyami ngikwazi ukuthi ngi-aplaye. Wa-aplaya-ke lapho online baba. Ngakusasa uma ngibuya eDalton uthi mama bangifonele bathi angifike kusasa ngizokwenza i-interview. Ngithi ubukade u-aplaya izolo nje wathi yebo. Baba ngithanda ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu lo sibonelelayo. Wazi wamuhle uNkulunkulu. Wamuhle ophezu konke. Awu siyabonga baba. Menjalo uNkulunkulu akumise lapho. Nomama kanibona nifikile empolweni. Sajabula kakhulu baba ngajabula. Bona ubaba uNtsibande nomama uNtsibande amehlo namehlo. Wabantu abahle kangaka. Siyabonga siyambonga uNkulunkulu. Aze ngashutha nesithombe nomama. Ngathi nje awuthi ngishuthe nomama isithombe. Ngiyabonga. Ngiyambonga uNkulunkulu. Phakamisa udumo baba kukhulu uNkulunkulu angenzele kona. Okunye angikwazi nokuthi ngingakusho kodwa kukhulu kunezimanga ezinkulu. Ubaba ngiyomtshela ngelinye ilanga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama egameni likaJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Ngibonga uNkulunkulu angithule ngoba ngithule baba. Ngilalela zonke izinkonzo zababa nomama ngendlela esezingivule ngayo amehlo. uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Baba bengisacela ukubuza ukuthi nangicela ukuthumela okweshumi kumele ukuba ngenze njani ngoba ngiyacela ukuthumela okweshumi nami. Nkosi yami. Hayi ngiyafundiseka, ngiyakhululeka. Kuningi babo sokungenzela emzini wami ugesi uyakhanya. Abantwana baphila kahle nami ngiphila kahle nje. uJesu Kristu inkosi phakathi komuzi wami. Ngiyabonga kubaba nomama ngilalela intshumayelo, ngilalela izinkonzo.